Uyisibane ebumnyameni mntasemzini, uyisizathu soncumo lami. Yebo mama. Sithandwa sami. Ish mama, yazi angikuzwa lana, kunomsindo. Bengisacela ukuthi ubuye ungifonela mhlawumbe ungenankinga. Bengicela ukuthi uphume emsindweni kancane. Ngifuna ukukhuluma nawe ngento serious. Baby, sekenze njani manje futhi? Imaki. Okay, mana bamba kancane. Baby, Ya mama, sengiphumile, usungakhuluma. Kwenze njani? Kunento embi esehlakele. Baby, ngisacela ukuthi umoya ukhulume nami. Kwenze njani? Kumele ngibuye mhlawumbe kunento ephuthumayo. Kwenze njani, baby? Sithandwa sami, musukhala baby. Kwenze njani manje? Ngiphuma. Phuma kade uyephi kanti mama? Baby, kade ngiye esibhedlela. Kwenze njani manje mama? Ekuseni ngivuke ngigcwele igazi. Ngaya esibhedlela, sithandwa sami. Kuthiwa Kuthiweni? Ungangitsheni ukuthi yabo. Kuthiwa ingane yethu ayisekho emhlabeni. Thani, uyadlala amanje ngoba ngingathola ukuthi khona into oyenzile la. Angazi ngenze lutho kuze sithandwa sami, ngiyakuthembisa kuze ngenze lutho. Yini oyenzile, Amanda? Ngizamele ukuba umzali mina kuyona. Yena Amanda, ungale khona into usuzamile man. Lalela la, lalela la bo. Sithandwa sami, ngicela wehlisa umoya. Ngicela wehlisa. Ayikho into engizoyihlisa umoya man, ayikho into engizoyihlisa umoya. Ayikho into engizoyihlisa umoya impela. Wehlisa umoya. Ngicela ukuthi ungiphe isikhathi, ngifuna ukuchaza. Angikaze. Bengeke ngibulale ingane yethu. Lalela la mfethu, wena uyazi ukuthi wenzeni ngale ngane. Wena uyazi, kulungile, sala kahle. Oh. Oh.